Ngijabulile ukubona and ngiyabonga usangibona phela kade yasinana dali. Cha nje kule ndawo nje kuyabhora, kuthulekile nje, eyi cha. Hhayi umuntu ayiwabizeleki nje lana, hhayi ngeke. Angazi nokuthi iy'tolo nje zingakuphi nje kwenzenjani kanjani. Into engathi umusha la endaweni ngiyacela ukubona. Uyabona nje nami ngidukile la angazi nesitolo ukuthi singakuphi. Oh, isitolo, yazi isitolo singakuphi? Singaphi? Ngingakubonisa indawo. Ngisacela ungiphelezele ngiyacela. Okay, aya. Oh, manje ubani igama? Ngegama ubani? Igama lami nguNobuhle, wena elakho ngubani? Hayi mina ngu-Amile. Uhlala eNewcastle. Oh, ubuya eNewcastle. Mhm. Oh, mina ngihlala la endaweni. Ngiyakubonisa isitolo. Manje-ke lana awunamngani kwathuleka nje kwenzakalani nje la? Hayi nabo abangani, anginabo. Kodwa akubonisi oh the way kubhora ngakhona ayikuthulekile phela. Hayi babaningi ngakhona. Hayi kuba nje emakhaya kenze Nje yazi emakhaya nje the way kumnandi ngakhona nje. Kambe uyothengani? Hawu, sesabe kangaka? Hayi bengifuna nje ukupholisa umqondo nje ngibe like ngishawa umoya because like endlini Okay. Ngiyabhora ngesinye endlini. Ngiyakuzwa. Kodwa hhayi, ngiyakwazi. Ngeza anytime. Nje bengifuna nje ukuyivikela nje indawo zala ngike ngi-check-e nje ukuthi nje kwenzakalani, kuphi lana kuphi late. Yabo into enjalo. Oh, hhayi ngizofanisa sekundawo. Kungaba njani singabangani? Babona nje la ukuthi hayi ongane hayi bagcwele ngapha badlela nalapha emakhaya iy'ndawo. Khona la ngibona mangijika lapha ngaseshop. Hayi ntangani nginyama. Hayi la khona lemhlophe le ngifuna ukuyilanda hayi mfana le ngidrayiva case. Singazi lesibhizi mfana kuhlala la eGoli hayi angempela. Hayi phela isingisi siyababa kithi ha. Ingeke sidoshe kule ndlu le. Ukuthi sihlala la. Hayi amala eGoli kumnandi ngempela. Mehlo ami. Hhayi noma ungajabula ukuba umngani wakho ngoba hhayi abangani bami bahambile baya emakhaya bonke. Futhi ngiyabongeka. Hayi kodwa akunankinga. Ngoba ngiyabhoreka kwesinye isikhathi. Ngibuka le ntombi. Ngiyalisa mina. Angazi yazi. Welcome. Igama. Mina igama. Yebo. Igama uNjabulo isibongo ngakwaDladla. Ngiqhamuka kwaDladla. Wena ngibone ngakuthanda khona uzofuna uzosekhaya. Ngiyathemba ukuthi ungaba Hhayi mina ngegama ngu-Amile wakaDla Dlamini. Ngiyezwa MaDlamini. Wena pho ucabanga Hhayi mina ya. Amagama akho ayajabulisa inhliziyo yabo. Ma ngisacela ukubuza umbuzo sicela ukubuza ukuthi wonke amantombazane adlula la uyazisho lezo zinto azishoyo. Engingakusho nje lapha nkosazana ukuthi wena uma ngakubona ngiqala ukukubona futhi angiqali ukubonana nawe. Futhi okunye nkosazana mina ngiyakuthanda njengoba ubuza nje wonke lo mbuzo lo ukuthi amantombazane ngiwashiya la. Umama mina wangitshela ukuthi umama angithole umuntu ongithandayo. So ngiyathemba nawe ngikubona ngamehlo ukuthi hhayi nawe unalo uthando lwami. Hhayi ngiyakuzwa sicela ukubuza omunye. Asazani, uboneni kimi ungithanda? Ubone lento ngikubone ngachazeka ne and futhi ubonile ukuthi wena umama engakujabulela uma ungafika lapha emagcekeni asekhaya ukhanye njengembali yasebusika and futhi bengikuthanda mntanomuntu. Elami igama nguNomusa kaMbasishane. Angisho isibongo sami sihambelana ne-ukuthi isithakazelo sami angazi ukuthi bangasasithakazela. Uyazibona umuhle kanjani? Cha ngiyazazi ukubonga nje. Shisa njengelanga. Buhle bakho bungishaya ngaphakathi ngaphandle kwakho. Smile sakho singikhaxa amashukezi esikhulu what the roses are red, violet are blue. I just wanted to tell you that I love you. Azi ngoba ukhuluma isiNgisi-ke mfethu mina ngomZulu ophuma le Newcastle anye ngikhulume kakhulu. Uma ngabe wena ucabanga ukuthi angithanda, usacela ukubuza umbuzo owodwa. Ungabuza nkosazana. Ungithanda kanjani uqala ukungibona? Ah. Buzo so easy mos lento. Shuthi uzowuphendula-ke ngoba ngibuze yena. Why kumele ngikuphendule? Sacela ukubuza ukuthi yini into oyithanda ngami uqala ukungibona? Eish ngivele ngachazeka uma kubona uvela ngapha and mina ngathanda ukuvusa umuzi kababa. Ngingayifaka ney'nkomo ziphelele shici. Ama-ke kodwa ake ngithi usungishela amayiqoma manje. Kona ngiyintombazana yoMzulu like ngingachaza kanjani? Angisho ngoba wena isilungu I'm hard to get. Kodwa akukho okuningi engingakusho yazi. Sophinde sibonane. Siyahamba siyahamba. Hayi siyahamba. Jabulile ukubona and ngiyabonga usangibona phela kade yagcina. Hayi, ntombazane. Ucabanga kanjani ngendaba yezolo? Yo wena indaba yayizolo. Ubabonile labafana labaya? Yazi bengibhizi ngicabanga ngayo ukuthi Bala, bala thina kids. Bangakuxoxela nje nawe nje ungaba like bayabamba nje. Mara ubabonile bona beba right ne? And like phela yile ntombazane le. Ekhathi Ke lezi ezakho ke nazo ezakho. Namazwe. Awuzini ngiyakutshela. Hayi ungakhuluma. Uphi ubhuti wakho? Hayi, umshiye la endlini akekho right. Hayi khuluma le nto ongafuni ukuyikhuluma. Eish. Hayi, usuwami umnandi yazi. Hayi, nolwami vele umnandi izinto nje ngilokhu ngicabanga la. Siyahamba yazi. Hayi Thomo ungahamba. Hayi bathe. ungiphelezele ungahamba shem. Hayi kodwa ke akunankinga ngisho ngizohamba ngoba kumele la. Kodwa ngikhuluma. Hala, umngane wakho. Umngane wakho yena ecabanga ukuthi ngoba ngifuna Yazini, mawuvela nje bese sixoxa ngaleyo ndaba yo, yazini amagama akho yo. Ah, man. We up. We up. We up. Hi, everyone. Ewandazi ukephi umfowabo? Kazi why ngistressa kangaka? Yini sengigejile? Ngabe sengigejile? Hayi. Jolo, umjolo uzosibulala mina wonke lo nabafana. Hayibo. Ngisalapho nje. Hayibo, thi ngicabange kahle. Hayi bantu ikephi nje ishomi yami? Hayi bantu ikephi shame. Wana nje ikephi? Ngokubona ngenxa nje yomfana. Manje mama, eyi khona into engiphatha kabi la. Eyiphi yona into ekuphatha kabi? Eyi, ngicabanga lolu hambo ngisazolihamba nje ngibheke eNatal. Manje inkinga ngiyakuthemba, but angithembi. Awungithembi? Ngiyakuthemba, kodwa nje hhayi ngimuva. Khululeka. Ungawari. Ya, uma kusho wena hhayi, hhayi nami ngiyaba nethemba elincane. Elincane. Ah, likhona khona ukuba khona kodwa likhona. Okay. Manje asixoxe in what is it? Ah, ah, ubuze kahle mina iphupho lami ukuthi yabo sebenze ube nomuntu ozoba. Usuyabona ukuthi manje what is a dream car? Ukuthi iphupho lami lemoto future eyakhona. Mina Bugatti. Oh. Manje khamba kanjani esikoleni? Esikoleni nakho kusancengeka futhi kusancengeka. Kusancengeka. Uphasile kodwa? Hayi, kuphasekile khona kuphasekile. Ah, nami hayi thembekile lapha kumina khululeka. Engathi uma ufika le Natal thola abanye sokhohlwa ngami. Awu ungayenza kanjani kodwa? Khumbula ukuthi yimi ubambo lwakho. Vele uyazi futhi. Nami ubambo lwami nawe uyazi. Hayi kungcono uma kunjalo. Manje Anginawo amaningi nje, anginawo amaningi. Nje anginawo amaningi. Uthando lwami dali lubanzi, lujulile, ngifisa ukuchitha insuku zokuphila nawe. Ithemba lami dali liyophelela.